I-ANC ugcinile umasipala weTheku kulandela ukukhethwa kaMxolisi Kaunda njengemeya emhlanganweni womkhandlu namhlanje. uKaunda unqobe ngamavoti ayi-103 kwathi obencintisana naye uNicole Graham yena wathola amavoti ayi-104. Intatheli izindaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya ehambisana noThulani Ngcobo lokhu belandele lolu daba ukusuka ehlehleni komhlangano ngomsombuluko kulandela ukuphazamiseka kwawo. Simphiwe sikwamukele ey'ndabeni zakusihlwa. Ekugcineni selizele leduma ladlula singasho ukuthi bekubanjwe umoya kulomhlangano isindile i-ANC. Calvin ngibingelele kona bese ngibingelele nakuyena umbukeli wezindaba ngalesikhathi impela ngisho ukuthi selidume ledlula ke malungana nombango obukhona ukuthi ngakube isihlalo lesi sokuba umeya waseThekwini sizoya kuliphi ke iqembu. Singaqinisekisa ke njengoba usushiba ukuthi uMxolisi Kaunda kade imeya kulo hulumeni odlule usephinde wakhethwa futhi ke ukuthi angene kulesikhundla uqhamuka ke eqenjini iAfrican National Congress. Kepha ke Calvin osekwenzekile kusukela manje ukuthi ke iANC iphinde yaphakamisa umnumzane uPhilani Mavundla ukuthi abe liphini ke lemeya kulomkhandlu. Lokhu kwenzeka nje umnumzane uMavundla phela ube ngomunye wabanye abaholi abebe singathi ke bebehola lamaqembu amancane khona la emkhandlweni bezama ke ingxoxo ngomsombuluko zokuthi ke kuketulwe iqembu elibusayo la kulomkhandlu ke iAfrican National Congress. Kepha ke manje iANC simemezele njengozongenela ke isikhundla sokuba ke yiphini lemeya yaseThekwini. Ake ngicele ke uzakwethu nje uThulani Ngcobo sizame ukuthola ke ukuphawula kwakhe umnumzane uMavundla ngalesi sikhathi. Umnumzane uMavundla sikubingelele sikomkele baba ey'ndabeni zesiZulu. Zolo lokhu kade ugxeke iANC ugxeka inkohlakalo ungahlinzeka kwezidingo zomphakathi lapha eThekwini. Kepha namhlanje iANC isikumemezele njengozongelela isikhundla sokuba yiphini lemeya. Kwenzeka kanjani lokho? Nakho kwenzakala sixoxe kakhulu ngeinto eziningi ezenzakalayo nezonakele nezifuna ukulungiswa. Savumelana ukuthi indlela yaphambili ukuthi kuhlalwe nje phansi izilungiswa. Savumelana ke sasikulungile mawuthi safumisa soyilungisa lezi asambe soyilungisa sona. Khumbula ukuthi abantu engibamele iblock yamaqembu amancane namasithi awu-18 angingedwa. Sikubonile sekufanele sihlaleni phansi masivumelana sambe sosebenzisana silungise simo. Amanye amaqembu aphikisayo la akusola ngokuthi udayisile. Yebo sekufikile kumina amaqembu aphikisayo athi ngidayisile. Nansi into okufanele sibheke. Kuhambe ishwana ye kwi-DA. Akekho umuntu wadayisa. Kuhamba iCOJ ya kwi-DA. Akekho umuntu wadayisa. Kuhamba iGruleni ya kwi-DA. Akekho umuntu wadayisa. Yithe kuphela la kudayiswe khona. Kusho ukuthi kube bekiye kwi-DA ngabe akudayise kube ngihleli kwi-DA ngaba sidayisile khona akungahambi kahle. Impendulo ke kodwa ithi umuntu ongakwazi ukuthi angithenge impela kusho ukuthi hayi ngabe indoda emadodeni. Mnumzane Mavundla sibonga kakhulu esikhathi sakho. Sibonga kakhulu. Okay, umnumzane uPhilani ke Mavundla lowo ungumengameli weqembu elisanda kusungula lezo mbusazwe iABC abantu batho Congress. Uyena ke ufakwe iqembu ANC ukuthi angenele ke umbango kuba yiphini like meya lapha eThekwini. Kwase kuthi ke ngasohlangothini lweIFP umnumzane uMdu Nkosi waphakamiswa ke ukuthi angenele lo mbango. Uzokhumbula ke ukuthi amanye amaqembu aphikisayo la emkhandlweni ekubandwa kanya kuwo iEconomic Freedom Fighters akubeke kwacaca ukuthi wona azovotela nanoma ubani ozoqhamuka nje ngasohlangothini lwamaqembu aphikisayo ngoba phela wona afuna ke ukuthi kukhishwe iANC kulomkhandlu. Kepha ke ngoba sisho nje ukuthi ezakamuva ukuthi ke iANC sutholile lo mkhandlu ngokuthola ke isikhundla sokuba imeya kulona leli dolobha elikhulu laseThekwini. Calvin asibusele intambo kone goli. Njengoba uyibonele ke mbukeli ebesemcosha bukhoma intatheli izindaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya besixoxela kabanzi ngokwenzeka eThekwini.